Sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Siyaphila. Mfowethu wami Khonzani Bingelelayo. Asithembe niyaphila nonke. Asibonge kakhulu. Ngamukela ama new subscribers ku YouTube, ngamukela ama new followers ku TikTok. Thank you so much for being here guys. I appreciate it. If you haven't subscribed, please do so. If you haven't followed ku TikTok, wenza okufanayo ngiyabonga. Na indaba ezinkulu. Ama results aphumile izolo. Ama results aphumile izolo. Sithi nje congratulations kubo bonke abaphasile. It doesn't matter ukuthi baphase kanjani kimi. Uma nje uphasile, igama elithi uphasile kimi, congratulations. Noma ngabe uthole ukuba i-top achiever, noma ngabe uthola ama distinction, noma ngabe awathola ama distinction, kodwa uphasile. Ngithi congratulations. Muhle umsebenzi wenu nonke, siyabonga kakhulu. Sibonge nakini nonke othisha abaye baba nengxenye ekutheni abantwana basizakale bakhona ukuthi baphase baqhubekele phambili nezifundo zabo. Bonke nje aba involved ekutheni baphase abantwana, siyabonga kakhulu. Kodwa kunenkinga ekhona ke la. Khona inkinga ekhona la. Abantwana baphasile ke manje. Umbuzo okhona ukuthi bazoyithola yini indawo kuma tertiary institutions. Labo aba-apply bazokwamukelwa na? Okay, labo abazokwamukelwa ke bazothola yini imali yokufunda? Bazothola yini uNSFAS? I-government yethu siyazi ukuthi inomlando ongemuhle kule ndaba engikhuluma ngayo. Abantwana bayophasa kahle umatric, kodwa mase kufanele bayofunda bastrugglisha. Bayastrugglisha abantwana ukuthi bakhona ukuyofunda. Abanye kunzima ngisho ukuthola imali ye-registration. Just ukuregister nje ukuthi bangene e-tertiary. So yiloko mina okungikhathazayo njengamanje ukuthi ngoba sebeqedile ke bephasile kuzokwenzakalani ngabo. Ngoba even mawungabheka kunabantwana abaningi manje okay abangena abafunda abaqeda kodwa bahleli nalama degree nama diploma. Nalaba ingabe bayo-eda labo. Ngibuza kodwa nami into eobvious. Ngicabanga ukuthi impendulo ikhona la. Enisobala. But ngangifona ukugxila kakhulu lapho. Naku la ngikhona. Kuthi makuphuma ama results izolo. Ngicabanga ukuthi sonke sibonile ukuthi iKZN iyona province performe kahle kakhulu. Big up lapha eKZN. Big up bafundi base KZN, big up bothisha base KZN ngendlela enisebenze ngayo. Kuthi makuphuma lama results ngibone abanye osopolitiki abanye abaku GPU noma abakule government of provincial unity lapha eKZN abaphethe KZN bencomana bodwa ngomsebenzi wabo ku-GPU, bencomana ngokuthi konke lokhu kungumsebenzi we-GNU and all that. Iyona into engifuna sithi ukuyihlola siyidiscuss kancane labafethu. Ubani okufanele athole ipraise ngayo yonke lento eyenzakele. Asikhulume nje specifically ngayo iKZN njengoba kuyiyona ihamba phambili eSouth Africa. Ubani okufanele athole ipraise between abafundi, othisha, oprincipal, bese ngapha kuba osopolitiki, MEC of Education, Premier nabo bonke. Obani okufanele bathole ipraise. Uma kuwukuthi ngempela izikolo lezi eziperforme kahle kakhulu kangaka kuyizona ezibonga uPremier, ezibonga uMEC, ezibonga nosopolitiki, it's fine with me. Because we cannot challenge that makuwukuthi izikolo zithi zithole yonke support bezidinga. Kodwa makuwukuthi izikole
yizona ezizizamele ngendlela yazo zathola ama-resources enough ukuthi zikhone ukwenza lo msebenzi ongaka ziphume nalama results angaka. Therefore uma ngabe osopolitiki noma laba balapha kwi-GPU bezama ukuthi kunconywe bona, siyacela bakithi ukuthi bakuyeke lokho. Ake nje babe neqiniso bavume ukuthi othisha basebenzile, ibona kufanele banikwe ipraise la, kanjalo nabafundi. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi kuyohlezi kufuna kunconywe osopolitiki ungaboni ukuthi benza yini ubufakazi ekhona la. Mhlawumbe ake siveze la kuma comments ukuthi yini ubufakazi ekhomba ukuthi kufanele sincome laba abaphethe eKZN GPU. Njoba nje istatement engisibonile official esiphuma e-office lika Premier ubaba uMphembe uNtoli ukushilo naye kahle wathi konke lokho esikubona kwenzeka eSouth Africa ukuphasa kahle kangaka ikakhulu nase KZN njengoba kwenzekile kungenxa ye GNU in action. Usho kanjani? This is ubufakazi bokuthi the GNU is working very well. Kusho uMphembe. Is that true mfowethu? Is the GNU really the one eyenza ukuthi abantwana baperforma ngalendlela? Yilo-ke ngifuna nje sixoxe ngakho, akukho okuningi bafowethu. Umbono wakho uthini wena? Mina njengomfoka Mkhonza ngeke ngokwami ngithi kufanele sincome i-GPU. Kungani ngisho njalo? Ama-result lawa aphumile bekuyi-improvement ebeyivele i-consistent uma ungayibheka kahle from the previous years kungekho ne-GPU. Bebavele abantwana besebeperforma kahle eSouth Africa. Okusho kona ukuthi mina ngokwami kusho ukuthi i-structure kulama province ku-education noma ey'koleni, othisha, o-principal, abantwana, i-commitment mina ngokwami ngendlela engibuka ngakhona inkulu kakhulu. Angeke size sincoma ama-politicians. Ama-politicians are there ukuthi bathatha ama-resources avela kuma-taxpayers, imali evela kuma-taxpayers ukuthi bafande yonke lento. Hayi ukuthi kukhona into esingathi specific evela kuma-politicians. Imali yethu, imali yabo labo thisha le esetshenziswayo ukuthi kuthuthukiswe imfundo njengoba kune-performance engaka, akuyona imali yama-politicians. So angeke size sincome i-GPU mina ngokwami. Uthini wakho umbono? Who should we praise ngalama results amahle aphuma izolo? Umfoka Mkhonza lo, ngiyabonga kakhulu. Niphile bafethu, siyohlangana kuma-comments. Cela nisubscribe-ke niphinde ni-follow na TikTok. Ngiyabonga.